Sanibonani bazali. Namhlanje ngithanda ukuthi sikhulume ngencwadi yethu uMfumfu. Ziningi-ke izinto esingazibheka kuleya ncwadi. Kunye nje esingaqala sikubheke indlela esibuka ngayo imisebenzi eyahlukahlukene. Siyabona la amanye amagundane ayathutha ummbila, amanathi konke. uMfumfu bambona engathi akenzi lutho yena uhleli. Kodwa ekugcineni yonke lento le akade iqoqa igcina seyibasiza, sekumnandi, sekufudumele lapha emgodini wabo la kade behleli khona noma bevaleleke khona. So bazali mhlambe kungaba ithuluzi elihle leli ukulisebenzisa ukuthi sibheke ikuhlukahlukana kwemisebenzi eyenziwa abantu abajwayelekile, ngoba kumanje sihleli emakhaya, abanye bethu bayasebenza ngenxa yokuhlukahlukana kwemisebenzi. No, hayi ukuthi ngoba leyo munye umsebenzi ubalekile kunomunye, lo munye awubalekanga. Cha, yonke imisebenzi ibalekile ngoba uma ungacabanga nje mangathiwa awukho lo msebenzi lo esithina mhlambe mina nawe siubone ngathi awubalekile, ngabe impilo iyaqhubeka ngendlela ekufanele iqhubeke ngayo? Angiboni mina kanjalo. Ngibona nje ngathi kukhona leyo circle of life, leyo balance kukona konke esikwenzayo empilweni. Siphinde sibheke lapha njengoba sike emakhaya nje sihleli nabantwana bethu. uMfumfu usebenzise lelo thuba lelo bevalelekile bona kubusika. Waqoqa zonke izinto ngokusho kwakhe, uqoqa imbala, imisebe yelanga, uqoqa uqoqa amazwi. Kuthi ngesikhathi sebekhathe laba abanye sebengasazi bazothini, sebephelele ukudla, yena abe nento ayikhulumayo, abuyise ithemba, kube mnandi futhi kube nemfudumalo ekhaya. Mhlambe ezinye zezinto esingazenza nabantwana bethu, sibheke nje ukuthi yeziphi izinto esibona ukuthi zingagcina ikhaya lethu lifudumele. Yebo, kulesikhathi samanje sinzima kakhulu, kungenza ukuthi sigcina sesixabana nabantwana, sibathethisa nabo banesithukuthezi, bagcina sebehlupha ngoba abaphumi, abayi ngisho kodlala komakhelwane, bagcine sebesihlupha, sigcina sesithetha yonke lonto leyo. Mhlambe singasebenzisa lelo thuba leli noma senze lencwadi ukuthi sibheke ukuthi iziphi ezinye izinto esingazenza nabantwana bethu ukugcina ekhaya kunenjabulo, kunemfudumalo, kunothando nentokozo. Bazali, njengoba ke nakulezi ezinye izincwadi bengisho, ungazifakela nawe kwakho ngoba ngesikhathi incwadi ifundwa kukhona ukubonayo nawe ukuthi engathi lokhu kubalekile kumntwana wami ukuthi akufunde. Ngoba phela singakhohlwa sikhulisa omongameli bakusasa, othisha bakusasa, abantu okuyibona bazosinakekela uma thina sesigugile. So kubalekile ukuthi njengoba nje besakhula manje sihlwanyele imbewu ekuyiyona efanele. IsiZulu sithini sithi ukugotshwa usemanzi. Kugisona sikhathi ke lesi njengoba nje sihleli nabo, isikhathi esiningi basuke besesikoleni, kodwa sinethuba manje ukuthi sihlale nabo kusukela ekseni kuze kuba intambama. Njengoba sihleli nabo nje singakwazi ukuthi sibafundise izinto eziningi abantwana bethu. Ngiyethemba ukuthi nizoyithokozela kakhulu lencwadi, kube mnandi nijabule nabantwana. Ningakhohlwa futhi ukuthi niye lapha kwi-page elithi thanda.org ukuthola imisebenzi imisebenzi ningayenza nabantwana emva kokufunda incwadi, imisebenzi emnandi kakhulu. Ngiyabonga kakhulu, nisale kahle. Siyabonga ngokubukela. Sicela ungakhohlwa ukubheka ama-activities ethu ongawenza nabantwana kuthanda.org.